Lento le engihlezi ngisho ukuthi baba womntwana ukuthi useGoli akekho eGoli waboshwa 2015. Hawu. Ubuhlale mntanami ungayisho lonto. Bengisaba mawukisho lento, bengazi ukuthi ngizoyisho kanjani. Yebo. Waboshelwani? Alright. Ngihleli noba namhlanje noma bani? Uhleli noMaxulu. Okay, uphuma kuphi? Iphuma ezingolweni. Alright, ubeka yini namhlanje? Namhlanje into ebengicela ukuthi ningisize ngayo ukuthi bengicela ukuthi ngikwazi ukuconfessa kubazali ukuthi ubaba womntwana wami akekho eGoli waboshwa. Ngoba sonke lesikhathi bengilokho ngithi useGoli kanti waboshwa. Waboshwa nini? 2015 eboshwa. So usaba ihlaza noma wayefihlile ukuthi waboshwa? Ukuthi bengithi angazi ukuthi nami bengifihlelana. Kodwa nje bengithi mhlambe lokho kubazali kuzokwakha isense ukuthi ngithi useGoli uyofuna amatoho. Kodwa manje ngiyabona ukuhamba kwesikhathi ukuthi le nto ihlukumeza kwanami uqobo. So abazali mawubhekile bazoyithatha kanjani lento le? Mhlambe bengayamukela kodwa mhlambe babuye bathi emva kwesikhathi esingakabe ngithuleleni. Kodwa bona abekho ukuthi mhlambe bazongicindezela nani. Yeah. Kona kuba uhamba uyombheka ejele ubaba womntwana? Bengiya ukuyombheka kodwa kade ngagcina ukuyombheka. Yebo. Waboshelwani? Angazi kahle ngoba naye ngathi mangimbuza ukuthi kwenzakalani akaphumela obala. Lokho eshona lena le akaphumi nje nesitori esiqondile ukuthi waboshelwani. Kodwa kuwena ke esasekhona bengekho abusive? Cha, ubengekho abusive, ube umuntu nje oright. So umntwana wena umngakanani? Umntwana na 13 years, uzothi 14. So if kuyenzeka uyabuya ke baba umntwana and usiyambona umntwana osekhulile, mawubhekile uzofila kanjani? Kade umondla uwedwa because ngiyazi ukuthi ayikho imali ebuye ejele izosupport umntwana. Ukuthi angazi kodwa ngiyacabanga ukuthi uzophuma naye abe umuntu right nje ngoba ube supportive ngisho engakaboshwa. Emntwaneni ube right nje yonke into ibehamba kahle. Kwaze kwashaya isikhathi ke sokuthi aboshwe. So wena uyasebenza ke? Kukhona mhlawumbe owondla ngakho umntwana ngaphandle kwesibonelelo sahulumeni? Cha, angisebenzi mina. Umntwana wami ngimkhulisa ngayo igrant. Iyona engisizayo. Biyona kuphela akekho umunye umuntu okusizayo? Abazali bona? Abazali bayazama. Bayasifaka isandla kodwa manje akuyona lento le engiyidingayo for umntwana. Njengoba umntwana ese-high school nezindleko ziyakhula. So ingakho bengifuna ukuthi abazali balazi iqiniso kubese ngicela ukuthi bathi ukungixhasa bathi uku-aid kancane. Kwabakusiza ngakho manje. Kwabangisiza ngakho manje. Yebo. So bona abakuxini nje belokho bekubuza ukuthi manje support yithina kuphela ubaba wengane nje beseGoli esebenza kanti akayisendini imali. Ubaba uke wakubuza lokho ey'nsukanini nje wabuza ukuthi kanti uphi ubaba wengane. Ashaya amaholide akabuyi kuzobheka ingane akwenzakali lutho. Ngafuna ukumtshela ngabuye ngasaba ngoba ubaba umuntu onodlame. So bekakubuze kwatile noma bezimana zibuzela nje? Ubebuza nje mhlawumbe kwesinye isikhathi uthola ukuthi nje kufana nalo December esuka kuwona ubebuza ukuthi ingane njengoba isishintsha isikole isiye high school ukuthi kuzokwenzakalani ngayo kusiphi isikole yonke leyo. Ngase ngamtshela ke mina wathi kanti ubaba wengane akasabuya akafaki ngisho imali yini. Ngithi ngizomtshela ngabuye ngasaba ngashiya kanjalo. So mawubhekile akevebuza ngoba nakho mhlambe sezumthwala ukuthi mhlambe singaphezulu kwamandla noma uyabuzela nje. Nami ngeke ngacabanga ukuthi mhlambe uyasinda. Ngeke ngacabanga nami lokho. Ingakho ngisukumile ngithi ngifuna usizo. So ufonela ubani ke? Ufonela yena ubaba? Ngicela ukufonela umama. Oh okay. Yeah, ngoba uyena engikwazi ukuxoxa naye njengomuntu wesifazane. Asike simzame yena umama umuntu onjani akanalo ulaka? Umuntu onjani yena? Akanalo ulaka umama, akanalo. Sike sizama ukumthola. Okay.
Hello? Sawubona ba? Njani? Uyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuzo Dlangamandla Zulu from iBlaqlife TV kuhlelo esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngiyazwakala ma? Hello? Ma? Hello? Uyangizwa? Yebo ngiyakuzwa. Ngithi ukhuluma noStufuzo Dlangamandla Zulu from iBlaqlife TV kuhlelo esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Yebo sisi. Ngihleli nendodakazi yakho la. Ithi kukhona udaba efisa ukuthi ikhulumisane ngalo nawe. Ya ngiyakuzwa maqhubeka. Ngicela umuphe udlebe umlaleli. Okay. Sawubona ma? Ya mntanami unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noma? Ya sisi. Yebo. Ma khona into ebengicela ukuthi ngikutshela yona. Yebo, bengithi mina sekunento ekade ngayifihla. Ngiyazi ukuthi siyakhuluma nawe ma kodwa le bengingakwazi benginayo indlela yokuthi ngikutshele yona. Ya ngiyakuzwa mntanami. Yebo. Lento le ngihlezi ngisho ukuthi baba womntwana ukuthi useGoli akekho eGoli ma waboshwa 2015. Hawu. Ubuhlale mntanami ungayisho lonto. Bengisaba ma ukisho lento bengazi ukuthi ngizoyisho kanjani. Yebo. Waboshelwani? Akaphumeli nayobala akasho ukuthi yini le menze ukuthi azacine eboshwa. Yebo. Manje wena uqhubana njani sonke lesi sikhathi? Hey ma khona bengibona ukuthi kuba nomzima kodwa manje ngiyabona ukuthi engathi kuya ngokuya umthwalo nani ekhaya nino baba ngigcina nginisinda. So ingakho bengithi ngicela ukuthi ngikutshele. Hayi ngiyakuzwa mntanami. Uzohlala phansi nobaba wakho ngikhulume naye ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke sikusupport. Njobe ingane ngithi high school. Yebo ma. Ngizohlala naye phansi ngikhulume naye ukuze sikwazi ukuqhubeka ukuthi sizame ingane ukuthi yenze njani na ubuzama amatoho. Ngiyabonga kakhulu. Ufuna amatoho sizame ukubambisana sihlale phansi. Ngiyabonga kakhulu ma. Okay mntanami ube right. Ngiyabonga. So, uzizwa kanjani kuma ekwamukela kanje? Ngizizwa ngikhululekile nami nje sengiyikhulumile yonke lento ngizizwa nginokukhululeka ngizwa kunomthwalo osuka emahlombe ami. So kwakho njengamanje kuyobheka umsebenzi. Yebo kumele ngivuke ngiyithathe nami ngibheke ukuthi kuze ngikwazi ukubalekelela nami ekhaya. So manje ususalelwe stress ke sokutshela umntwana ke ngelinye ilanga. Ngiyacabanga ukuthi kumele ngikhulume naye futhi uma mhlawumbe naye uzoba nendlela ukuthi sikwazi ukumtshela ngoba ngisasaba ngibona engathi usamncane kakhulu for lento. Yena akaze nje aza kubuza ukuthi ubaba. Uyangibuza nje uhlezi ngibuza ukuthi hawu baba ma uza nini noma ke bayizwe ezinye izingane ekhuluma ngobaba bazo. Abuza ukuthi owami ubaba ma ngimbona nini uza nini because naye wamgcina isamncane nje kakhulu yebo. Ngiyaxolisa ukubuza lokho ngiyazi ukuthi I'm not allowed but sesiside kakhulu isikhathi kusuka ngo2015 uhleli wedwa ukhona mhlawumbe umunye ubaba usekwamtshengisa yena umntwana noma usahleli nje uzithibile. Ukhona owakwaba khona kodwa ubemazi ngokuthi umalume. Bengasho ukuthi baba ubembiza nje ngomalume. Alright siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Uzosizakala kodwa. Ngiyabonga kakhulu sisi. Akukho kufihliwe ngekuze kuvele asihleki asikwazi ukuthi singagiya ngethambo lomunye umuntu but ke nawe uma nemfihlo woza kuthina sizokusiza uxhumane nathi kulezi number ezilapho escreenini ngiyathanda kakhulu ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare yonke indawo bye. It's the Blaqlife TV.